Abazalwane siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuba khona la. Ngiyabingelela kuthiwa ngizobingelela kodwa okukhulu kakhulu besingazile uzobingelela namhlanje besizovula ibranch. Siyambonga ke uNkulunkulu, ngiyamangala ukuthi baningi kangaka abantu ewili besihamba sengibona ngathi sesishona emfuleni enzansi kanti hayi siseza kaBaba. Siyambonga uNkulunkulu. Kakhulu ke ngicela ukuqala ngibonge ukuthi bazalwane masila endaweni yaseMaritzburg silala kahle kakhulu size sikhohle ukuthi asikho ekhaya. Sengathi ningasiphi inqini. Sisimane sesihlala nje ngiyabona. Simane nje sisale sesihlala. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Lapho silala khona sibingelela umoya ongcwele singena. Asingeni sisayombiza ukuthi inkosi ingena nathi kodwa simfice sesilindile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho inkosi babusise abantwana abasilalisayo. Bese ngibuya ngize ekufikeni la ekhaya kwaBabuzulu. Siyambonga kakhulu baBuzulu uNkulunkulu ukuthi nisamukele singelutho nje nisingenise ekhaya. Siyambonga kakhulu noma singangeni kwi-capacity yethu yokuba kwaNsibande singena kwi-capacity kaNkulunkulu. Kodwa sibonga lokho nje ngoba iminyango iyavalwa. Ivalwa sikhona sisemnyango sicela ukungena. So siyambonga ke uNkulunkulu ngokuthi nisivulele sangena. Bese ke ngizothi ngicela ukubona baBuzulu ngemvume yakho. Ngicela ukubona ama-intercessor asewilo abakhulekayo basewilo. Ngicela nje izandla nje kuma-intercessors. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu bakhona. Ngiyafisa nje ukugcizelela ukuthi le ndaba kusiye yethu ingeka Jesu. So through you guys ngani izoba khona le ndawo ime. Sikhulekela ukuthula kule ndawo esikuyona omakhelwane bethu. Niyazi ukuthi unele ungathi ngisindisiwe obe yisitha. So ngaleyo ndlela ama-intercessors wona angenisa umoya endaweni. Siyakhuleka ke bazalwane. Sikhuleke singaboni nje ngoba ngingaka manje mangifika la Ntombazana wami unginika lesi sihlalo singimpintsha ama-hips. Sengibathe ama-hips ayampintsha sengize ngiyamtshela umphathi wohlelo ngithi ngeke. Uyabona ukuthi kuhlula umkhosi ukuba ngaka kwami kuhlula umkhosi. Uyazi ukuthi mina mhlambe ngidla once a week kodwa ngingaka. So ngeke nizonginciphisa ngesihlalo so hayi dlule lapho. Ngiyafisa kakhulu baBuzulu ukuthi nithathe seriously indaba ye-intercession ngoba asikwazi ukwenza intercession selikhona ibandla. Asikwazi ukwenza intercession sikhuleka singaboni. So ngiyafisa ke bazalwane basewilo sizovula ibranch. Masivula ibranch fanele ngisho imfihlo zasekhaya ngithi. So njengoba sizokhuleka siyaba sebandeni futhi asilimemezeli. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu uvusa ngo3 ekseni athi namhlanje awufaki lutho, namhlanje uyakhulekela ukuthi. Kwesinye isikhathi angasho nokuthi khulekela ini. Umfundisi siyamkhulekela ke bazalwane sonke njengebandla. Angazi noma bekukhona ekubingeleleni lokho noma seyihlathi. Kodwa nje ngiyafisa nje enhlizweni yami uNkulunkulu uyakubeka ukuthi ngithi siyabakhulekela abaholi bethu. Sibakhulekela kube ngazuthi izingane zethu. Ngoba bazobuzwa ngathi nathi sizobuzwa ngabo. Balekile ukuthi sibakhulekele. Balekile ukuthi sibakhulekele okwangampela ngempela. Sikhulekele ukuthi bangadlondlobali ezintweni zezwe kodwa bakhulume izwi ngesibindi.
Yilokho nje bazalwane. Bese ke ngiyadlula ke lapho ngithi siyabonga kakhulu sekukhulunyiwe ke ngogumbi. Aye ngisalisha igama lakhe ngoba njengoba simaze engaka nje kwakuthiwa uTini ngaleso sikhathi. Abangangaye babehluleka ukuthi usiqiniseko. So bethu uTini manje sekuba Bhumbi. Angulayo usewubabhumbi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu njengoba uhambe wazofika eWilo. Uba uZulu uye lo phambi kwakho umnika uNkulunkulu ambeke kule ndawo. So kukhona nobaba uNdlovu wase Taylors abala eMaritzburg nangu bamdlovu phambi kwami bese kuba khona uMamzondi umfundisi mazi ukuthi ucashe phi umfundisi nje ohlezi ecashile nangiyana ke ibona ke uNkulunkulu ababekela eMaritzburg uma ngabe ufisa ukuzokhonza uthintana nabo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Izolo besingapha Eastern Cape ngihamba nomngani wami yashintshela ke manje usekhuluma isiXhosa seyathetha ngithi bazalwane ngicela ukukhuluma isiZulu usehlafuna isiXhosa yabo uyathengisana nangumuntu kodwa ke okubalekile ngizocela ukungishiyanisa bazalwane izwi elapha yana kuJobe encwadini kaJobe uJobe chapter 28 verse 23 wakhona uthi uNkulunkulu uyayiqonda indlela yakho yena uyayazi indawo yakho. So singasuki ke bazalwane noma ngabe umoya wombuso sivukela kodwa sise singayishiyi nje indawo yethu esekukhulekeni. Bese ngithi kulabo abangomakhelwana basivakashele ngiyafisa nani nihambe niye emakhaya nibameme nabanye. Incwadi ilapha yana kuMatthew chapter 28 verse 10 wakhona uthi khona uJesu wathi kubona ingesabi hambani nibikela abafowethu ukuba bahambe baye eGalile baya kumbona khona. So sizobona uJesu la asizile ukuzobona umndeni wakwaZulu asizile ukuzobona omama laba abakhulekayo asizile ukuzobona amakholwa noma abasindisiwe basentabeni sizobona uJesu Kristu inkosi.